Wengenza ukuthi ake nibene namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka inkosi yo-admin. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ucinezele usubscribe uzothola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. Sekuveleke indaba zokuthi lo wesifazane noma ke udokotela uNandipha Magudumana sekuvele indaba zokuthi ke ejele ushaywe ke yiziboshwa ke ezimbili. Lezi indaba ke kukhulunywa ngazo ey'nkundleni zokuxhumana, abantu abaningi sebeqalile babeka imbono yabe ehlukahlukene ngalolu daba. Lezi ndaba ke zivezwe ongummeli ke wakhe uDr ke Nandipha Magudumane wachaza ukuthi ngathi ke lesi sigameko senzeke ke izolo lapha ke ejele. Izindaba lezi ethi abantu abaningi sebeqalile babeka imbono yabo ehlukahlukene. Mina mfisa ukuthi ngizowakho umbono ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Asihlangane lapha kwe comment section. Ungakhohlwa ucinezela usubscribe uzothola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel.